Angikholwa sidalo nomfana. Singomakhanya. Ngiyohambe ngichaze into engaphelele nawe lapha ngikhothami. Sibongele abaka JQ Cars. Sibongela abaka JQ Cars ngokuthi iqhawe lami Ndlamlenze uKhuzani umfoka Mpungose avume ukwehla ezingeni nje uKhuzana kulo avume ukwehla mabemncenga bemncenga bethi bacela ukuthi abe ambassador yale moto yabo ebese iqhawe lami liyavuma ukwenza lokho. Ngibonga nje ukuba neqhawe elingenayo impakamo, iqhawe nje elihlonipha abantu, ngoba phela masikhuluma iqiniso le moto le enikezwe iqhawe lami JQ le iqiniso lithi ayikho ezingeni leqhawe lami leya moto. Izinga leqhawe lami liphezulu kakhulu. Liphezulu kakhulu izinga likaKhuzani. Liphezulu kakhulu kunale moto. So uzokhumbula ukuthi njengoba vele iNdlamlenze ihamba ngemoto ka 3.5 million nje. Hamba ngemoto ka 3.5 million US dollars njengamanje. So uzokhumbula ukuthi iqhawe lami lisezingeni eliphezulu kanjani. Njengamanje laba baka JQ banikeza iqhawe lami imoto yabo ebiza ixabiso elingaphansi ka 500,000. Nokuyinto ke leyo engingayijabuleli-ke nokho. Kodwa ngoba iqhawe lami livumile ukuthi lizobaphakamisa laba baka JQ Cars. Lizobaphakamisa ngoba phela iqhawe lami iqiniso lithi liyawaphakamisa lamabhizinisi asafufusa. Liyawa uplifta nje. Uzokhumbula ukuthi iqhawe lami wathi uDrip segqigqiboni laphana kwaDrip. Kucaca ukuthi uyafa. uDrip kahlahlwa usufile. uDrip nje inkampani yakwaDrip yamateku yayisifile leya nkampani. Njoba vele yagcina ngako vele ukufa. So balanda iqhawe lami ukuthi iqhawe lami alizotatulula lamateku lawa. Nampela iqhawe lami lazama atrend amateka angena ebantwini. Sawabona esegqoka ngisho former president omnomzana Jacob Zuma. Amateku lawa agqoka nje abantu abaningi abasezingeni eliphezulu. Iqhawe lami lizama ukubatatulula ekufeni sebefile. Kwacaca ukuthi sebefile. Balilandele ithi iqhawe vele sebefile. Uyabona. Qhawe lami ke nje kade lalibatatulula laba bamabhizinisi afufusayo. Njoba manje na-ke selizotatulula na uJQ ukuthi ungene ebantwini. uJQ lo uzongena ke ebantwini, uzobona nje abantu bazowuthenga manje. Uyabona. Alihleli-ke iqhawe lami lapha, lihleli. Phela iqhawe lami liphezulu kabi ngezinga. Angeke likwazi ukuhlala entweni eyodwa kuze kuvame umusa. Liyadlula nje iqhawe lami kungekudala nje. Lizoshiya phansi. Njoba sishilo sathi izinga liphansi phela kwa JQ. So bazohlomula lawo makhastomanyana mhlawumbe awu 10,000 bese lishiya phansi ke iqhawe lami. So siyababongela abaka JQ ukuthi uKhuzani phela bamlandile ukuthi azobasiza. Yeah. Babe sebemnikeza ke eqondene nayo imoto yakhe. Azoyithatha kuKhuzani ahambe ngayo kuyo yonke imicimbi ukuze abantu bayibone bayibabaze
babuze nama-fictures bese beyahamba beyoyithenga. Inhloso yokuthi uKhuzani ahambe ngaleya moto yakwa-JQ ukuthi kumele ahambe ngayo kuyo yonke imicimbi nasey'ndaweni ayihambelayo la emenywa khona abantu bezoyibona. Uyayi-advertiser, uyabatatulula, uyabaphakamisa laba amashayina lawa ama-JQ. So asibongeke Khuzani mfowethu ukuthi uyinsizwa nje ewasizayo amabhizinisi asafufusa. Uyabasiza nje mfowethu baphakamise njengoba manje uphakamisa lezi imoto. Nokuyinto ke mfowethu enhle nawe iya-eda laphana kuthiwa yini lokhu i-reference. Iya-eda lapha kwi-reference yakho. Noma i-reference yakho vele mfowethu iyasinda indlela nje egcwele ngayo i-reference yakho. Vele nje iyasinda. Igcwele i-reference yakho Khuba. Kodwa nako-ke lokhu siyabonga nje ukuthi nako kuya-eda laphana emgodlagodleni ukuthi uKhuzani njalo usebe yi-ambassador ngisho yey'moto. Nokuwumlando-ke kumaskandi. Uma ekhona omunye umculo wakwaba yi-ambassador yey'moto, ake nimlethe ngaphambili. Umlando lo, kuyaqala ukwenzeka lokho endimeni. Umlando lo. Ukuthi nje umculi kamaskandi abe yinxusa lasey'motweni. Kodwa-ke sekukuningi ngoba uzokhumbula phela ukuthi kwaqala ngoKhuzani ukuthi kube nomculi nje kamaskandi oyinxusa lakwa-Pioneer. Pioneer kuyinkampani enkulu. Uyabona ngaleso sikhathi uKhuzani eyinxusa laleya nkampani. Hey, kwakuyinkampani phela enkulu ehlonishwayo, ebabazwayo kwa-Pioneer. Uyabona inkampani le sound system, ingadlangadla ye-sound system. Kwaqala ngeyasendlovini phela ukuthi kubaculi bakamaskandi kube nenxusa kuleya khampani eluwumculi kamaskandi. Kuningi-ke, angeke sikubale konke, asinasikhathi okwamanje. Siyokubala nje ngelinye ilanga one by one. Nani-ke ningakubala ngoba niyakwazi. Kuningi nje. Kusobala kaBhawu, ngakugooglisha mawuthanda ukubheke ko-YouTube. Kugcwele nje zonke inkundla zokuxhumana ngoba igameke njengalezi ziwumlando lotshwayo ugcinwe ukuze isizukulwane esilandelayo uma ngabe kuphela lesi sazo ukuthi lo maskandi usukaphi, lo maskandi ukuliphi izinga. Abaculi akade bekuwo bawuthathe bawubeka kuliphi izinga. So bayobuka kumlando wendlamlenze babone ukuthi kuqale ngale generation kamaskandi ukuthi kube nomuntu o-recognizewa ngisho ko-YouTube, a-recognizewa ngisho ko-Google as a king of maskandi. Kuqale nje ngoKhuzani lokho ukuthi a-recognizewe ngisho ko-Google ukuthi uyena oyinkosi yomaskandi. Kuningi bakwethu, singakubala kushona ilanga. Kuqale ngoKhuzani emculweni wamaskandi ukuthi kube nomculi nje kamaskandi oney'ndondo ezingaphezulu kuka-20 njengoba sezizonke ziwu-22. Angazi yazi ukuthi ngingabala ngithini. Awini inkomo, athengelwe akabongwe nje uKhuzani kuthiwe mfowethu thatha nazi inkomo noma inkomo siyabonga nge-album emnandi. Yonke leyo nto leyo kuningi nje, kuningi bakwethu. Kuyaqhubeka nje njengoba sisho ukuthi i-reference yendlamlenze igcwele bakwethu, iyanyinyitheka, igcwele imilando, igcwele ama-records, igcwele igigaba neyigameko ezigilo uKhuzani kule ndima kamaskandi. Eyiqala ngaye-ke, okuningi nje kuqala ngayo indlamlenze. Abanye bese beyalandela-ke Nkosi yami nabo bacondobezele. Hayibo, bacondobezele-ke nabo ngemumva. So bengithi nje angibonge lapho, ngibonge lona iqhawe lami leli.